Alikho elishona lingenazo ezalo yamukela ke nazi ezihamba phambili namuhla. UMashatile uthi akuthuthukiswe izindawo zamakhosi. uNtuli ugoqe umkhankaso wokuhlukunyezwa kwabesifazane nezingane kanti DA ikhala ngelokucwaswa kwekhansela. Izindaba ze1KZN TV zifundelwa uSiyabonga wakaduma nina bezulu edume esandlwane siyakhuleka. Iphinde kamongameli weqembu le-ANC uPaul Mashatile uthi izindawo zamakhosi kumele zithuthukiswe ukusho lokhu ehambele isizwe sakaMpumuza enkosini yakwaZondi lapho efike wathembisa khona ukulandelela ukwakhiwa kwesikhungo samakhono. uMashatile uphinde wadlulela eSweet Waters lapho kuzobanjwa khona ukhetho lokuchibiyela. Manza wabuye awekho and akakwazi ukuthatha even fanele awaphuze amanzi ukuze phela medication yehle angithi so maye ngekho kwenziwa njani leso simo. Ukhale kanje ngokuhlusha ngamanzi umphakathi waseSweet Waters kwawa 2 lapho bekhambele khona iphini likaMengameli weANC uPaul Mashatile. uMashatile uqale uhambo lwakhe ngokuyokotha inkosi yesizwe sakwaZondi wafike wezwe izingqinamba ezihaqe isizwe. Having met with the king of the area Nezinduna, we know what the challenges are. Some challenges in some of the areas have to do with water. We are going to be looking into that. Some areas about electricity. And we've also agreed with the king of the area that we have to build a skill center. We know that we need to provide skills to young people. There is land that is available where a skill center was supposed to be built. That process has stalled. We are going to revive it. We have agreed with the leadership of the province that that should be done. Umntwana omkhulu wesizwe sakaZondi ukhetho kuhle Zondi usikunika ithemba ukufika kwaMashatile. Ngoba development into ayithokozelayo ngoba uDeputy President usinikile isithuba njengomkhandlu wesizwe sakaMpumuza ukuthi sizisho inkinga esibhekene nazo sikwazile ukuyidlulisa zonke ikakhulukazi ethinta iskill center okufanele sakhiwe ngale ngaphezulu. So uthembisile ukuthi uzoxhumana noMiniso oqondene alisebenzele eduze uDaba. So lokho kuyasithembisa ukuthi ukufika kwakhe kukhona sokuzuza. uMashatile uhambelele wadi njengoba ibheke okhethweni lokuchibiyela kulandela ukuba ikhansela leIFP laxoshwa iqembu lalo kulandela izinsolo zokunukubeza ngokocansi kanti umbango uphakathi kwamaqembu iANC, iFP kanye neMK. We want to see a free and fair election. We don't want people to fight. Everybody is free to vote for the candidate of their choice, because that's what democracy is all about. Free and fair elections. The candidate that is wanted by the majority of the people is the one who will win. So we don't want to see any violence, any quarrels, any fighting. Let there be a free and fair election. But we call upon everybody to go out and vote. Often people don't go out and vote because they think voting is not important. Voting is very important because you get the leaders that you choose. Often people complain about ward councillors or candidates that are not doing things for them, but the reality is that if you don't go out and vote, you'll get a candidate that is voted by others. Izindabeni ze1KZN TV uAyanda Dube eseSweet Waters eMgungundlovu. Undunankulu wesifundazwe KwaZulu-Natal uThami Ntuli ugoqa umkhankaso ka-16 Days of Activism endaweni yasoGwini egama lakhe. Kuzokhumuleka ukuthi indawo yasoGwini ihlezi isematheni ngezigameko nokuhlukunyezwa kubulawa abantu besifazane nezingane. Kanti uthi-ke kubalulekile ukuthi umphakathi ubambisane ukunqanda lesihlava. Undunankulu wesifundazwe KwaZulu-Natal uthi yize bewugoqa umkhankaso ka-16 Days of Activism kodwa kufanele eqhutshekwe nokukhuthaza nokunqanda lesi sihlava izinsuku eziwu365. Uthi likhulu iqhaza umphakathi ongalibamba ukunqanda lesi sihlava. Izasokuba lapha kuba sizogoqa u16 days campaign against GBV directed to the women and children. Kodwa ke asibali lapho kuphela ngoba nabesilisa bakhona abanye baba izisulu. Kodwa sizothi nje sizoqinisa umkhankaso oqhubekayo. Sicike umlayezo ukuthi asiqhubekeni 365 days
KwaZulu Natal sithi akekho noyedwa ofana ahlukumeze abesifazane nezingane, ayekho futhi ofana abandlulule ngokobulili noma ngokweinkolelo zabantu nangokuyikhethela kwabantu indlela abafuna ukuphila ngayo. Kufanele simukelane simphakathi sibe isizwe nje esakha sibumba kabusha isifundisa KwaZulu Natal. Uthi batshali izishoshovu ezindaweni ezinesibalo esiphezulu se-GBV ukulekelela ukunqanda lesi sihlava. Njoba sesinaba ama-activists a-173 azokuma-police stations amaningi okuyiwona aney'balo ey'phezulu. Bazoya nasemphakathini baxoxe nemphakathi ukuze nasemndenini ixoxwe lento kube into eyaziwayo ukuthi khona lento okufanele ingavunywa nanokuthi abantu bangathuli uma behlukumeziwe noma bebona umuntu ehlukunyezwa. Kodwa okunye okusemqoka kakhulu ukuthi lesikhathi lesamaholide umyalezo wethu uthi yonke imiphakathi ayisukume ithi asijabule kahle singathi mase siphuzile noma sesijabule bese siba nodlame. Ungqongqoshe uzokuthuthukiswa komphakathi esifundazweni uthi akumele kumuqwashisa ngalesi sihlava uthi ukusebenzisana nezinhlangano ezahlukene kuyayidlala indima ekutheni kuliwe nalesi sihlava. Indeed igama lomcimbi sithi sivala u16 days of activism kodwa iqiniso siyazi ukuthi umkhankaso kumele siqhubeke nawo unyaka wonke ngoba izigameko zethu ziyaqhubeka zibonakala so uqwashisa akumele kume so njengomnyango we-social development sihambe kakhulu KwaZulu Natal yonke sihambisa umyalezo wethu saphinde sasebenzisa kakhulu nezinkundla zokuxhumana kodwa ukusebenzisana kakhulu nezinhlangano zomphakathi namhlanje nazo zihlaba ikhwela za pledge support kodwa zaphinde futhi zamchallenge uhulumeni ukuthi khona izinto ekufanele sithi ukuyibhekisisa ukuze ama cases noma ukuthi abantu bathembe uhulumeni nama processes zakhe kube kabanzi ngoba kuyavela ukuthi abanye ababiki bakhala ngokuthi bambona umuntu obagilile sehambe emphakathini nokuluza kokubuya kokuhlolwa kweimpahla zalabo abasuke bahlukumezekile so lo myalezo siwuthathile-ke. Unxusa ukwehla kokusetshenziswa kophuzo oludakayo ngoba nakho kunomthelele kwandeni kwalesi sihlava ikakhulukazi njengoba sikusikhathi samaholide kaKhisimusi noncibijana. Kwi-structure sethu sesifundazwe esibizwa nge-PSAF, Provincial Substance Abuse, sisebenzisana kakhulu nalaba-ke manje abadayisa otshwala ukuthi ukugcinwa kwemigomo yokuthi abantwana abangaphansi kweminyaka batholakala ey'ndaweni zokuphuza utshwala nezikhathi zabo zokuvula ukuthi bavule kuze kusa abantwana bagoduke noma nini izinto esikhathazeke ngazo so sibasondeze eduze ukuze sisebenzisane nabo ukulwa nalesihlava. Lumbiko benwethulelo zamando sicele wezindaba ze1 KZN TV ngisegama lakhe. Lisonga ngokufaka ivoti lokungabethembu ubuholi bokasomlomo kamasipala iTheku iqembu leDemocratic Alliance esifundazweni KwaZulu Natal njengoba lithi kalelisekile ngendlela asingethe ngayo udaba lokuthukwa ngamagama okucwasa kwelinye lamakhansela ayo ngesikhathi kuhleli umhlangano wamakhansela alo masipala lokhu ke kudalulwe umholi weDA kulesifundazwe ngesikhathi bebhekisha ngaphandle kwekomkhulu lalo masipala. Selikubeke ezithebeni izenhlangano elwe lamalungelo abantu udaba lokukhulunywa kwamazwi anokucwaswa ebhekiswe kwelinye lamakhansela alokumasipala iTheku iqembu leDemocratic Alliance esifundazweni iKwaZulu Natal. I would have hoped that the perpetrator stood up and apologized. That's the right thing to do. That's what leaders do. We get excited in these debates and sometimes we say something we wished we'd never said. Quite simply, that person should have stood up, apologized profusely, and just withdrawn the statement. But that's not going to happen. So now there needs to be consequences. If we're going to deal with racists who want to be hidden, then there must be consequences. And it starts with the ANC. If the ANC believe they're not a racist organization, then they need to start and deal with their own comrades. Kubikwa ukuthi ngesikhathi kuqhubeka omunye wemhlangano yamakhansela alomkhandlu kwezwakala elinye lamakhansela ayihleli ngasohlangothini lweqembu ANC liphimisa ke amagama ukuthi abomdabu waseNdiya mababuyele eBombay. Lokhu kakhilanga kahle kwabe-DA njengoba ke ithi izokwenza konke okusemandleni okufaka phakathi nezomthetho ukuze kukhishwe abamchaze njengezambane elibolile kulo masipala. Obviously, everything, is open. Again, we just appeal to the ANC. We're part of a government of provincial unity. We're trying to build hope and build a new province. Expose these people. We don't need them.
There are lots of good ANC comrades out there who could replace the racist they have here. Khona manjalo iqembu iAction SA kuwona lo masipala nalo liveze ukuthi selibhalele usomlomo wawo uTheku ngodaba lokucwaswa kwabamnyama okwenziwe ikhansela leDA eChatsworth. Amakhansela abo emkhandlweni ayimukela umbiko owawuthula usomlomo owukade uthi ayikho into angayenza manje ngokuqinisekisa ukuthi ukhansela lokwa-ANC owayethinteka ekucwaseni abaseNdiya naye uyajeza. Namhlanje ke sibona ukuthi kukhona ukuhlukana phakathi kobuholi besifundazwe beDA kanye nobuholi benguyazana yaseThekwini ngoba kuyacaca ukuthi ababoni indlela efanayo ngoba kuyamangaza ukuthi amakhansela wona awuyiboni inkinga ngereport kaSomlomo kodwa ubuholi besifundazwe bona beyibona inkinga. Esiphendulela uRogers uveze ukuthi ke sebeqalise uphenyo ngalokhu. The DA doesn't tolerate racism. The councillor you're referring to is suspended and there's an investigation. That's how we deal with racists. Indabeni zewanikeza NTV kube uNtomkhona Mvubu ngeseThekwini. Ake sihlabene nali ikhefu sihlangabeze nezinye masibuya. Asikubingelele siphinde sikwamukele ngokuthi ke usanda kubukela izindaba zethu nazi ihloko ezihamba phambili namhlanje. UMashatile uthi akuthuthukiswe izindaba zamakhosi. uNtuli ugoqe umkhankaso wokuhlukunyezwa kwabesifazane nezingane kanti DA ikhala ngelocwaswa kwekhansela. Izisebenzi zenkampani yonogada i94 egada isibhedlela iNgwelezane Hospital zibeke phansi amathuluzi zikhala ngokungaholi izinyanga ezimbili. Lezi zisebenzi zithi impilo inzima njengoba abanye babo bengasakwazi nokukhokhela izindawo abahlala kuzo. Laba bathi bazokumisa ukusebenza ngaphambi kokuba kumqashi ubakhokhela imali ezinyanga ezimbili. Lolu ke usuku lwesibili namuhla izisebenzi zenkampani yonogada i94 esibhedlela iNgwelezane zibeke phansi amathuluzi ngoba ke sikhala ngokungaholelwa ezinyanga ezimbili zisebenza. Lezi zisebenzi zithi ke lenkinga ayiqali manje njengoba ke kuyinkinga yaqala ngonyaka owedlule kodwa ke futhi iphinde ilunge. Laba ke bathi abalubhade emsebenzini anduba ke bakhokhelwa le mali yezinyanga ezimbili besebenza. Lokhu siqalwe ilenkinga from last year August kuze kube imanje, but last year ibiyenzeka lenkinga siyithole siphinde siyithole kanzima, siyithole singayitholi ukuze kube manje sihleli ngoba sithazazi sizoyithola noma senze kuyithola ngoba njengamanje lokhu kufika ireport eyodwa esho ukuthi i-department ayikhokhile asifight asikhomba umqashi wethu because siyamazi ukuthi ma ikhona imali uyasikhokhela akahlale ngasikhokhela. Njengamanje sizofayithela ukuthi i-department yona ifanele ikhokhele umqashi wethu uzakwazi ukusinika. Laba ke bathi ke sebeyakhishwa ngisho emqashweni abahlala kuyo ngenxa yokuthi ke abakhokhi irenti. Laba ke bakhathazeke nangokuba ke njengoba ke betha bazi ukuthi izingane zabo zizokwenza njani uma sekumele ke zibuyele esikoleni ngonyaka ozayo. Into esikhala ngayo kakhulu ukuthi njengoba sekuyizinyanga ezimbili isikhathi sibi uDisemba fuze siye ingane ziyayidinga imali asinayo. Ikole ziyavulwa January asazi kuzobe kwenzakalani ngoba singaholi nje mhlawumbe kuyogcina kungaholiwe ngempela. Ema-cottage siyakhishwa oma-stand basasidingi asisadingeka endaweni zokuhlala asinawo amakhaya njengamanje sesifana nabantu abazigebengu ngenxa yokuthi siyasebenza kodwa asinalutho. Lenkinga yongaholi ihamba izifike ekutheni ke uthinte ngisho amapholisi abo njengoba bebekhala ngokuthi abanye babo abasenawo abanye bavalelwe ngenxa yokuthi imali yokukhokha ayikho. Amapholisi ethu kakhulu amapholisi ayalapsa sekunoza ukuthi laba abashonayo abanganamapholisi ihlazo umuntu emakhaya kwazi ukuthi uyasebenza kodwa la umuntu useshonile ipolisi ayikho ibingekho sigcina yaze yalapsa ngenxa yokuthi inkinga ayikho imali yokukhokha. Kanti ke umnyango wezempilo uthunyelele ke imibuzo ngebhadi ke kuze kwashaya isikhathi sokuthi ke udaba sulufake emoyeni bengakaphenduli. Lezi ke izindaba ze1 KZN TV ngengosamgeliswe Nqulunga ngiseNgwelezane.
Kulindeleke ukuthi kusasa umnyango wezokubusa ngokubambisana nezindaba zomdabu kulesifundazwe uhlalisa umhlangano oyispecial kaMasipala eDannhauser ngaphansi kwesifunda iMajuba okuzobe kudingidwa isiphakamiso sokukhipha ke umeya uBongani Hadebe kanye noSibusiso Mnyaka ongusomlomo walomkhandlu. Ukhetho lohulumeni basekhaya obelungonyaka u2021 yilona olwenza langabikho uzinzo kulo masipala kulandela ukuthi alukho iqembu lathola amavoti amaningi okwazi ukuthi libuse lodwa. Phambilini lo mkhandlu obuphethwe IFP neEFF ehambeni kwesikhathi iEFF yalaxaza IFP yashada neANC. Muva nje seqala omunye umdontsiswano iIFP sifake isiphakamiso sokukhipha umeya uBongani Hadebe nosomlomo uSibusiso Mnyaka ngevoti lokungabethembi osekuphazamiseka nengane umhlangano ugcina ngokungahlali. Phambilini lo mkhandlu uke wamisa nomphathi uMandla Sithole esikhundleni sakhe udaba walifaka enkantolo zabasebenzi waphuma phambili kulona. Ungabikho kozinzo kulo mkhandlu sekuzokwaphoqa ukuthi ngenyenele umnyango wakakhoktha lesi sifundazwe ozothumela usekela mqondisi kwezohulumeni basekhaya uMadoda Khathide ekutheni kube uyena ohlalisa umhlangano osukwini lakusasa. Ngokwemithombo yangaphakathi kuthi iIFP ifuna ukubuyela emandleni ngokusebenzisana neABC kanti kunezinye zezinsolo ezithi kunamakhansela eANC kulo mkhandlu angasavoti neIFP ukuze ibuyele emandleni. Ngotebogo Sibisi wezindaba ze1KZN TV kuChannel 261. Injabulo ibhalwe emehlweni emndenini wakaJiyane eFlathela eNewcastle. Lokhu kuze emva kokuba lo mndeni unikelelwe ngendlu kanye nezimpahla zayo. Umndeni wakaJiyane oholwa ugogo uJiyane ubusuhlala isikhathi eside ungalitholi usizo ngesimo abebekade behlala ngaphansi kwaso. Amaphoyisa asosizweni kanye ke neNyathi Foundation babamsane nabanye osomabhizinisi kanye nezinye nje izinhlangano ezizimele ukuze kuzokwazi ukusizakala lo mndeni. Kuphelele ukukhathazeka emndenini wakaJiyane eNewcastle lokhu kulandela emva kokuba lo mndeni uhlonzwe ngendlu kanye nempahla yayo. Umakhelwane walo mndeni obekuyena obewulekelela kokuningi uchaze lo mndeni njengomndeni obudinga kakhulu usizo. Namhlanje ngathi mangibona lendlu ngathi gogo angaze ngibone uxhaso nje. Akusuxhaso lo, yazi ukuthi abanye bebeke bengibuze lapha bethi bashona laba babehlala la. Ngithi mina babi bathi mhlawumbe nikudayisiwe ngithi ena lesa salikwazinyana esimnyama isona sobesiphuma lapha yana. So ngithi nje ngizobonga kubo bonke emaphoyiseni abo khona usisi ke simbiza ngobeauty wecishe uyiCPF okubona babona ugogo sesikuthanda ukubiza ugogo ngobeauty sesize nathi imbiza ngosis beauty ngoba nje inkosami siyabonga kubo bonke abaqala kugogo beza nabalekelelile konabanye abalekelelile kakhulu la ekhaya kundlula abantwana ezintweni eziningi ngoba khansela nje kubo bonke umuntu siyabonga kakhulu. Kanti umphathi weNyathi Foundation uthi lo muzi wakhiwe ngokubambisana. Ngabona uGeneral abeka isibhamu le ngathi nami nginesudu ngiyakhipha isudu ngibekela le besha ubheke nefosholo la ayikho inkampani yaqashwa ukuthi iqale lo muzi lo besila Sumba iFoundation le ndlu le yakho umphakathi ngoba sibuyisa lento lokuthi umphakathi kumele ubambisane ukuthi sibe nempumelelo. Uqhube ngokuthi ukwakhiwa kwaleli khaya kuzonqanda izinto eziningi ezingezinhle. This project has prevented a lot of things. One, ukuthi kungabi necriminal ephuma la ekhaya. That's number one. Number two, njengoba umama ka Department of Health kungabi nokugula okuningi okwenziwa ukuthi umuntu uhlele kwindawo enjani. Number three, abantwana bazokhuthala esikolweni ukuthi bafunde ngoba mawuhleli la ukungekho right ne-energy yokufunda nayo iyaphela. 4, ukuthi ningabambisana esumndeni necommunity ukuthi niphephe nibe right la likhona. Khona manjalo njengoba kuyiCPF yadlulisela udaba lakwaJiyane emaphoyiseni usihlalo weCPF eMajuba uKhaliphi uthi kubalekile ukuba abantu bengayithatheli phansi iCPF njengoba kuyiyo esondelene nomphakathi. Ngempela kunje kwethu CPF
lokho kukhomba ukukhula bathi abanye mabesibuka babe nenkinga baze bathi abanye ngani uyasebenza kuphi nala futhi uyasebenza so bangayi-understand lento la sinikela ngokuthina la senza ngokuthanda abantu bayayiconfuse lento mase bekubona usetohweni elinye bakubone ngazathi now you are parking la sisebenzela umphakathi ngoba thina umphakathi uyithina ngiyacabanga ukuthi phambilini abantu abaningi bebengawu-understand uCPF yabona manje masinyathele kuyazwakala uma ukuthi ngabe khona ophikayo ngaba kukho nje kodwa kwenze bani thina Thobeka Dladla ezindabeni ze1 KZN TV ngisefulathela eNewcastle. Ake sihlabene nali ikhefu sihlangabeze futhi nezinye masibuya. Sekubingelela siyakwamukela ukuthi ke usanda kubukela izindaba zethu nazi ihloko esifolo sangazo namhlanje. Umashatile uthi akuthuthukiswe izindaba zamakhosi. Untuli ugoqe umkhankaso wokuhlukunyezwa kwabesifazane nezingane kanti DA ikhalangela ukucwaswa kwekhansela. Kuleli qophelo ke singena sijule engosini yezomnotho. Irandi lakuleli u17.80 maliqhathaniswa nedola laseMelika libe u18.80 maliqhathaniswa neeuro lase-Europe liphinde libe u22.70 maliqhathaniswa nopondo seBrithani igolide ke lona lingu-2670 4 cents i-ounce kuthi uwoyelwa ongahluziwe ube u$72.14 umphongolo. Ake sikubhekele ngosini yezemidlalo. Umdlalo semncane wasengwelezane uSimelo Kuhle Shange oneminyaka eyi-16 ubudala umenywe yiqembu leKaizer Chiefs ukuba azokwenza inhlolokhono. Lo mdlali ongomunye wabadlali abahlonzwa ngaphansi kumqhudelwano intokozo myeni tournament ebanjwa minyaka yonke engwelezane. Emva kokusingatha komqhudelwano webhola kanobhutshuzwayo owaziwa ngentokozo myeni tournament engwelezane, lokho kwavulela ithuba kwabanye abadlali abasebancane njengoba kwagcina kuhlonzwe abadlali abazoba ingxenye yentokozo myeni project. uSimelo Kuhle Shange oneminyaka eyi-16 uzokalisa ukujabula njengoba emenywe iqembu leKaizer Chiefs. Ngithanda ukubonga kakhulu iproject intokozo myeni izinto ezenzeke ngayo. Sihambile sayodlala endaweni ehlukahlukene. Uhambo lwethu oqala waseThekwini sodlala neKZN Academy khona esakufunda saphinde futhi sadlala kulonyaka lo sihamba segoli eDorado sodlala scouting tournament okuyilapho ama-scouters eKaizer Chiefs angibona khona njengoba ngimenyiwe suwela ngomsombuluko ngizoqala ukwenza ama-trials ami neKaizer Chiefs. Ngiyafisa ukuba nami ngiphumelele lokho engizobe ngikwenza suwela ngoMonday kube impumelelo nje ngidlale kahle ngcine sengiyibona nami sengidlalela amaqembu aphezulu. Intokozo myeni okuyena ohlelo lomqhudelwano aphinda zamela abadlali ithuba kumaqembu amakhulu uzwakalisa ukujabula ngalolu hlelo kanjalo naloko sekubonakala kwenzeka abadlali abasebasha bethola ithuba. Kuhle kuyintokozo ukuba le tournament noma le projects ibe successful ngalendlela ekhula ngayo each and every year. Kuyasijabulisa nathi njengabagqugquzeli nabahleli bale project intokozo myeni ukuthi kunomfana ongaphansi kwale projects igama lakho Simelo Kuhle Shange. Sikhuluma nje usukwini lakusasa nje bakuyisonto ngomhla ka-8 December uyahamba uzofika on Monday ngomhla ka-9 aqala ama-trials kwi-Kaizer Chiefs Football Club okuyinto enkulu okukhombisa okusobala ukuthi nathi njengentokozo myeni under 15 kukhona esikwenzayo sikwenzela umphakathi wangakithi endaweni yasengwelezane. Siyakholwa ukuthi nabanye abadlali abakule projects abasalandela emva kwakhe uzoba isibonelo ukubona akwazi ukuba-motivate ukuthi hawu makwazi ukuhamba abadlali abafana nabo Simelo Kuhle Shange beqenjini elikhulu in South Africa, not only in South Africa but e-Africa as a whole. Lokho kukodwa nje it shows ukuthi yini inhloso yentokozo myeni yini esifisa ukuyi-achieve at the end of the day. Ingwelezane isizakhele igama ngokukhiqiza abadlali abasezingeni ababonakala nasemaqenjini agijima ezigabeni esikhokhelwayo. Izindabeni ze1 KZN TV kubika uThabani Maphumulo engwelezane.
Ake sikubhekele isimo sezulu esingalindeleka. Zulumnyama ndlela zimhlophe ngeziguqisi besikuphathele zona namhlanje sihlangabeze noma kanjani futhi kusasa kanye nezinye. Abethuli bethu bezindaba baxhaswe ithulis Bayview Bridal. Ungabashayela kulezi zinombolo ezivelile.